Ngiyabingelela kumagumbi amanomhlaba. Indlondlo le ekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Umntwana ohamba namakhehla amahle. Namhlanje ngibuyile. Ngikhona ngiyaxolisa ukungabuyi isikhathi eside kangaka. Kepha ngibanjwe umsebenzi ngoba kuningi umuntu akakwenzayo. Kuningi la sithunywa khona. Kuningi kakhulu. Manje-ke ngiyaxolisa kakhulu. Sengibuyile. Namhlanje ngiza nokuthi indaba la ikhona ukuthi uma izinto zisahamba kahle senze njani? Uma impilo nje isakuhambela kahle wenze njani? Esikhathini esiningi uma impilo isasihambela kahle siyakhohlwa ama-duties wethu, siyakhohlwa abantu abadala, siyakhohlwa esikuzele lo mhlaba. Ngoba ngiyacabanga kuwo wonke amaphupho nawo ubonile ukuthi awufani nabanye abantwana. Uyibonile indlela yakho ukuthi ikuphi. Kodwa mawusuthi usuqalile indlela uyayibona, uyayi-understand. Amaphupho ebekukhomba ukuthi yini ofuneka uyenze. Siyakhohlwa. Sikhohlwe kakhulu ngoba konke kusuke kusasihambela kahle. Emsebenzini la usebenza khona kusuke kuhamba kahle ngoba phela sihamba namakhosi. Sihamba namakhosi iwona ahamba nathi impilo yethu yonke. Uthi mawuhamba yonke into oyithintayo iba yinhle kakhulu. Umsebenzi la usebenza khona ilapho khona noma ngabe kuthiwa usebhizinisini noma ngabe kuthiwa uyasebenza usebenza kuphi noma ngabe yiyiphi yona inhlobo yomsebenzi oyisebenzayo kodwa leyo msebenzi oba kuwo ukuphi imali ukwenzele kahle izinto ube nayo yonke into oyifunayo ngaleso sikhathi kahle kahle ngeke siyithole yonke into esiyifunayo kodwa sengisho ukuthi uneliseke ngalokho nakho. Okanye uthi mawubheka ngalesikhathi kusakuhambela kahle ukhohlwe ukuthi hayibo kambe akhona amathonga. Kambe ngingumntwana ophupha izinto ezikanje okufune ngiyilandelele. Angithi amaphupho ethu ayasikhombisa ukuthi njengoba elandelana elokhu efika amaphupho uwaphupha. Kunesikhathi la afika khona aba-strong, aba-daily. Futhi ukhombisa ukuthi ayakhombisa ukuthi cha manje sekufuneke kukhona engabe uyakwenza kodwa ukhohlwe ukwenza. Kukhona engabe uyakuthenga ukhohlwe ukukuthenga. Uthi hayi ngizobuye ngibone ngesinye isikhathi. Bantwana bamathonga. La ukhona makusakuhambela kahle khumbula ukuthenga okufanele ukuthenga. Ukubonayo emaphusheni kuthenge. Khumbula ukuthi la uthunywa khona kufanele uye khona. Lokho okukhonjiswa kona kufanele kwenze. Awuzukulimala ndawo, awuzukuba nenkinga nje. Phela nje mawulandela. Mawukhonjiswa impande maybe ethile ukuthi le mpande le ithathe uyenze kanje uyisebenzise ngalendlela isebenzise. Mawukhonjiswa ikhandlela lokuthi nanti ikhandlela. Thatha ikhandlela ulithenge uguqe ngedolo ukuthandaze. Ukhonjisiwe okukhonjiswe kona kwenze. Manje sike sikhale uma ngabe kuwukuthi angisenamali usufisa ukuyothenga leza zinto. Ngicela ungafani nami mntwana ethonga. Mawungafani nami mina engathi izinto mazingihambela kahle ngayitshela ukuthi hayi akusekho lutho okuzongihlupha. Amaphupho hayi lawa kushuthi amaphupho nje just kuyadlalwa noma izinto nje ezifikayo onga-understand ukuthi zifuna ukuthini. Inkinga la ukuthi awukwazi ukuthi uzobuza kubani nombuzayo akazi lutho ngale ndaba. So yekela ukubuza. Yekela ukubuza kusukela namhlanje yekela ukubuza. Uma ubona ikhandlela lithenge uthandaze. Uma ubona impepha bekukhombisa impepha yamawele uzoyibona impepha emhlophe emaphusheni.
uzoyibona ukuthi hayi le impepho ehlukile, uzohamba uyoyifuna, uzoze uyithole ngoba kuboniswe wena. Uzophuma uyobheka kulezo zindawo ezinempepho, uzophuma uyobheka amabhayi la uwabonile, uzophuma uyobheka yonke into oyibonayo yenze, ngoba manje uma ngabe ungakwenzi uzokwenza kabuhlungu. Lapho mase sekuthiwa izinto zihamba kahle, sonke siyakhohlwa. Kufana noma ukade ufuna umsebenzi, ufuna umsebenzi ungawutholi, bese uguqa ngedolo uthandaza, iy'nsuku zakho zokuthandaza uyibeke, isikhathi sokuthandaza usibeke ukuthi ngothandaza ngalesi sikhathi. Uthi uma usuwutholile umsebenzi bese uyakhohlwa ukubuyela uyobonga uNkulunkulu, noma ukhohlwe ukubuyela uthandaze zonke iy'nsuku usesekuwo lo msebenzi. Manje nala kuthi ngalesikhathi izinto amathongo ekwenzela ukuthi, ngoba phela uma uhamba namakhosi vele uyabusa nje, usembusweni into oyithintayo yinhle, uthinta into iphenduke into ethule, uyayenza wena iphenduke ibe iflawa elihle. Yonke into oyithatshayo uyayithatha bese iphenduka enye into. Ngisho yonke into, ngisho wena uhamba istep sakho, ubuhle bakho, ukunyathela kwakho, it's a wow. So siba nalokho ukuthi siyakhohlwa ukuthi hayibo, kambe lamaphupho ayaqhubeka lapha, kambe kuyaqhubeka, ake ngikunake. Namhlanje ngizile ngizokuwonisha ukuthi ngalesikhathi izinto zisahamba kahle, basenzela ukuthi thenga lezi zinto, lungisa lapho fanele ulungise khona, thinta la ufuneka uthinte khona, kungaze kube sawa, ngoba kuzoba sawa, kuzoshintsha. Lapho uma bekhathala khona ukuthi hayi umntwana wethu akasinakile, lapho uma bekhathala khona ukuthi cha ke namhlanje siyayiyekela, kuzoba kubi, kuphela yonke into nayo. Uthi uswele ngisho 10 randi, uswele uthi usebenza uhola, ungene ey'kweletini, uthi shi, ungene ey'nkingeni, uyangena ngoba manje sebekhathele ukutshengisa ukuthi thina kahle kahle singobani, sifunani, thina kahle kahle singobani. Now uyazibona kahle kahle siyaba-ignora, we become ignorance, ukuthi suka ngibona imali. Ngalesikhathi sebekukhombisa ukuthi-ke manje sikhathele, ave kuzoba kubi. Uzothi uyafika emsebenzini ube ney'nkinga, ulwe nabantu, kwayena umuntu umphathi wakho, ubone ukuthi nje niyaxabana isikhathi esiningi, uzufisa ukuyeka umsebenzi. Uthi uyahamba uye esitolo, uyongena uyothenga noma wenzani, ulahlekelwe nayileyo mali leyo kade uthi uyothenga ngayo. Uswela imali unayo, uhola ngenyanga, kuphenduke ngathi wena usebenzi, uzophenduka ihlaya. Ngisacela ungafuni ukuba lihlaya, ngicela ungafuni ukuyibona manje ngathi awusagqokanga. Uyazibona uma ngabe usehlazweni uyibona wena, not ukuthi ubonwa umuntu. Hayi mina nginandaba nabantu, abantu nje into anginandaba nayo-ke, ngizibheka mina. Uyabona uma usuyibona ukuthi manje abantwana bakhala ngesinkwa, bakhala ngebreakfast, le breakfast ojwayele ukuyenza ngeke usakhona ukuyenza, le lunch oyidlayo, lokuphuma kwakho out, maybe ukhipha abantwana bayodla, angeke usakhona ukubakhipha. Uzophenduka umuntu ongamazi, othi usabathe uyayifuna ungasitholi, uthi uyangena lapha ojwayele ukungena khona, uyabona ukuthi anginakho, angifanelekile ukuba la, ngoba ephaketheni awunalutho. Liyaphela iphakethe, iyaphela imali, uphelelwa yikho konke. Ngiyacela mntwana wendlondlo, ekhaya elihle ley'ndlondlo, uyindlondlo wena, olalele la nje bungilalele nje, uyindlondlo, uyindlondlo.
uyindlondlo, ngiyaliphinda lelo gama, uyindlondlo, ngoba sihamba ney'ndlondlo, sihamba nabanikazi bamanzi, sihamba nabaphathi abakhulu, sihamba namathonga amahle ahlambulukileyo. Siyeza leso sikhathi sizofika bakukhombisa ukuthi uhlambulula kanjani, wenze njani. Okwamanje lokhu abasakukhombisa kona, mntana ethonga, ngicela ukuthi ukwenze. Namhlanje ngithe ake ngibe nje kule topic yokuthi izinto masisakuhambela kahle. Uma izinto zisakuhambela kahle, uyakhohlwa. Kanti bona bakunikeza amandla wokuthi awube nalokho onakho njengamanje. Ngoba umntwana wethu siyamthanda, futhi umntwana wethu uyabusa, futhi umntwana wethu uhamba namakhosi, futhi umntwana wethu uyazi uyikho konke. Mntana ethonga, ngicela usukume wenze okufanelekile. Ngisacela usukume wenze okufanelekile. Ngiyabonga. Namhlanje ngiyabonga, ngigcina la ngigcina khona, ngisazoqhubeka futhi nevideo elandelayo. Ngisacela ni-like, ni-subscribe ukuze nazi ukuthi ngaphansi laphaya niyabhala ama-comments if you want to share what you want to share. And mina okwami njengomntwana wamathonga, umntwana wenzuza, umntwana wendlondlo, yimina lo indlondlo enhle. Ngiyabonga.